Halalala. Halala. Halaluyelele. Awenje phela umelaphi. Kodwa ngifuna ukuyibuza. Njani uNdumiso? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Mana awusho. Wayekela nongishela. Manje uvusa phi ke lo mbuzo lawo? Ngiwubuza ngoba kufanele ngiwubuze. Okungenzeka futhi nenkulumo engiza nayo ungayizwa kahle kodwa ibalulekile. Hayibo. Yini ke leyo uza nayo ibalulekile? Ngathi sengiyaphuma ke mina esithombeni. Ndumiso, sengiyimisele ngokuyinikela ukwena. Kodwa uma kuwukuthi usasenalo lolu thando awungishumayeza ngalo uthi unalo ngami. Isithombe. Mina ngakushela ngikuthanda. Wangangiqoma ke wena. Ngathi sengiyezwa ngezwa kuthiwa usutshwala nomzo. Manje awungitshela yini senehlukene yini nayo? Hawu Ndumiso, asiyeke ukukhuluma ngomzo, asikhulume ngami nawe la. Masufuna mina ke ngitshela. Kuyokuphoqa ukuthi uhlukane nomzo ukuze ubhekane nami. Awumeke, awungikhanyisele kancane la. Uma ngakuphakela ukudla njengamanje, ungadlela esiswini sakho noma esiswini sikamzungu. Angisaqondi ukuthi lo mbuzo wakho uqonda ukuthini. Futhi nje angingabi ukuthi ufuna ukungivumisa le mfishi imfishi ofuna ukuyenza kimi nomzo. Awukwazi nje ukungibhanqa nomzo. Before siqhubeke nenkulumo, ngicela ukuthi uphendule umbuzo wami. Uma nganginikeza ukudla njengamanje nespoon ngisidlani. Ungadla kuye esiswini sakho noma kuye esiswini sikamzongo? Hawu, ku-obvious. Kuzwe esiswini sami phela. Oh, makuzo esiswini sakho. Pho why kuzomele mina ngilokhu ngikulandela ngincenga ekubeni la ngiza nento ezosiza wena. Mana ngicela ukuphinde ngibuze omunye umbuzo. Uma ngabe ungathola amandla okuvusa umuzi, ungavusa umuzi wakini noma ungavusa omunye umuzi nje ongawazi ongahlangene nawo. Njengoba ngikutshena ukuthi sengiyimisele ngawe. Ngifuna ukuthi nami igama lami libhalwe emlandweni wesibongo sakini. Ngisadidekile ke mina. Wesithobo. Umuthi wena ufuna ngibe kanye nawe mase ngivusa umuzi kababa. Uzomshiya ngaphi umzolo ovela uthandana naye njengamanje? Ngithe shiya phansi indaba kaMzo, ngizombeka eceleni. Isithobo. Ngangingadlali ngawe uma ngithi ngiyakuthanda. Futhi namanje ngisakuthanda. Sekuyikho ukuthi lokho ofuna ukwenza kimi nomzo lokho kokuthi usibhanqa ngeke ngikuvumele. Ngisihlonipha kabi mina. Angidli nje sidalo la ukudla khona omunye umfana. Hayi kulungile ke ngiyakuzwa. Kodwa senze kanjena ke. Awuhambe ulucabangisisa kahle lolu daba lami nawe. Uma uvuma ukuthi sithandane, ngizobona ngokuthi ufike kusasemini ngo-2. Le esihlahleni esingasodongweni. Usheshise ukucabanga ngoba uma ngabe ungasigcini isikhathi lesi engisishoyo, mina ngizothatha sengathi inkulumo yami nawe awuvumelananga nayo. Kodwa futhi ngoba futhi sekuyahlwa-ke ake ngihambe, ngisacela ungithwese ngihambe. Nami ngihambe ngiyise ekhaya sekuhlwile. Hayi, ngiyabonga. Usuhamba kahle. Akuthanda kakhulu ngisaqala ukuthanda Sawubona. Ya, unjani? Ngiyaphila. Ngixolisa ukukunindisa bakithi. Khona obekusangibambezele ngapha ekhaya. Hayi ungakhululeka, ukuyeke lokho kwakubaleza. Mina ngijabuliswa yikho nje ukuthi gcina usufikile. Bengeke ngingafiki. Yazi emva kokuthi ngikhulumile nawe, uthando enginalo ngawe livele lavuka lama ngeenyawo. Before kube ukuthi siyathandana wesithoba. Khona kuzomela ukwazi futhi ukwamukele. Njengamanje vele mina ukhona umuntu engithandana naye. Ngithandana no-Akhona. Sithobo, bengeke ngihlale ngisingile. Noma-ke inhliziyo yami bikhala igazi ngokuthi angikwazanga ukuwina wena ukuthi ube ngowami. Ya, kodwa nje ngingakusho, inhliziyo yami besimamukele. Noma bekunzima kodwa nje ibisimamukela yona. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa-ke mina-ke engikucelayo ukuthi ungahlukani naye u-Akhona. Anginankinga mina nokuthi ukhona ukuthi uzoba umamkhulu mina ngibe umamncane. Kulungile, anginankinga nalokho. Awuyicabangi nje usuney'ntombi zakhe eziwu-2. Iy'ntombi zakhe zithi wena nje. Wesithoko. Uqonda ukuthi ngibe nesithembu sey'ntombi. Lokho kusho ukuthi nawe uzoba nesithembu samadoda. Ungibhanqa nalo mfana. Hayi ngeke angiyivumi ke leyo ke mina. Sengahlukana mina noMzo, asisathandani. Kanti futhi kwasekuqaleni akaze ngize ngimthande. Into engangiyilandelela nje ngangithanda ngoba wayenemali, ngangitsho nenhliziyo yami izofunda ukumthanda ngoba kwakumele anginikeze noma ngithole izinto engiyidingayo kuyena. Ngijolile naye uMzo, kodwa angikaze ngajabula nje, inhliziyo yami ayazi ngingajabula mayinaye ngoba bengiphoqa ukuthandana naye. Bengibekezela ngikuphoqa ngoba bengizazi ukuthi ena ngifuna lokho engikufunayo kuyena, kodwa-ke ngifundile futhi ngibonile ukuthi kumele uthande umuntu ngoba umthanda noma umqome ngoba umthanda, ungalandeleli ukuthi unani kanjani isimo sakhe yabo sokuthi unemali. Kumele uye la kuthanda khona inhliziyo yabo. Njengamanje nginawe la ngoba nakho ngilandela inhliziyo yami. Ndu, kade ngaba nalo uthando lwakho futhi ngixolise ngokubambezela ngokuthi ngingaqomi usangishela. Hayi ngiyakuzwa ke. Anginankinga futhi. Yabona nje as from today ngifuna ukwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngikukhombise ukuthi ngiyakuthanda nanokuthi njengamanje ngicela ukuthi siyeke ukulokhu sikhuluma nabantu la, just ukuthi si-enjoy isikhathi sami sokuqala mina nawe sithandana. Yebo le nto leyo. Ofisika maphepha. Akhona. Ungachaza. Akhona. Hawu ungachaza akhona. Awukahle akhona ungachaza yini manje? Akhona ungachaza. Chaza uthini? Chaza unentombi entsha. Hawu. Hayi lokho ukuthi nje. Ukuthini? Kusofana nami. Yazi nto ngiphoxile. Bengikuthanda. Kuwena wedwa. Yazi bengithi angithandi. Kwasho khona ukuthi ungenza isithutha sakho-ke. Hawu akhona. Ngiyakuthanda vele. Ma ungithanda pho mina ukwaze kanjani ukushela isitho ngikhona? Ukusho khona ukuthi bongithathisi komuntu wakho. Cha akukho kanjalo. Kanjani? Emini ngithi ngakufonela ngifuna ukuthi ngikhulelwe. Wena ngithi kubhizi nosithoko wakho. Wo. Akhona ukhulelwe? Ya ngikhulelwe Ndu. Kodwa ke akukho ngane ezoba khona la. Angikwazi ukuthi ngalethi ingane izothi ifike emhlabeni ngesenababa. Okunye ngizoyikhipha le ngane mina. Akhona ngiyacela ungayicabanga ngisho uyicabanga ke leyo. Ngiyacela akhona. Angizokuzwa ngami mina. Wokuqala wami lo mzimba ngizokwenza nami yini engiyifunayo. Okunye ke ngixolise ukuphazamisa nentombi yakhe entsha. Bye. Hawu akhona. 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 Awu Ndu. Uyaphilani kunini ngimemeza? Uyangiziba nje. Angiqondile yazi ukukuziba. Ngikhona ukuthi ikhanda lami lihlangahlangene nje. Hlangahlangene indaba. Ukwalile ni uAkhona? Yazi Thoko. U-Akhona ungalile. Ube sethi ngoba sengisithathile isinqumo sokuthandana nawe, angiqhubeke nawe. Inkinga enkulu nje kulento le ukuthi bengingazi ukuthi ukhulelwe. Hayi inyakanyaka yodwa ngephela le. Manje ke sekuzophoqa ukuthi lo budlelwano besithi siyabuqala vele sibumise. Mina shuthi sengiyolala ngenxeba ngoba phela angikwazanga ukunikeza ithuba ngalesikhathi usafuna ukuthi sithandane. Ngagijimela nami ngisho ukuthi amabhodwa agconsayo. Nakho sengithi ngiyabuya kuwena ke sengifica isitulo sami sesiqhakela omunye umuntu ke manje. Kumele uqhubeke nayo Akhona. Wesithoko. Uthando enginalo ngawe alungivumeli ukuthi ngingakuyeka nje kanjalo ngiqhubeke no-Akhona. Kodwa futhi at the same time ngokwalesimo lesi kuyaphoqa ukuthi kahle kahle ya kuyangiphoqa ukuthi ngiye kuyena u-Akhona. Ngakho phela ukuthi akakwazi ukukhipha ingane yami. What if eyokugcina nje? Kodwa khona-ke kuyakuphoqa ukuthi uqhubeke naye u-Akhona okanye uzame indlela yokumvimba noma ukhulume naye ukuze engakwazi ukukhipha isisu. Kunzima Sithoko. Angikwazi ngisho nokukhuluma naye. Uma ngimfonela ama-calls ami akawabambi. Yo, kwaze kwanzima-ke. Kodwa kuyomele lokhu uqhubeke ngomzamo. Efonini mhlawumbe kuzoba right, sogcina seyibambile. Yebo sawubona. Yebo, njani? Sikhona, unjani sisi? Siyaphila. Ngifona mayelana nephepha engilibone esigxobeni about pain-free abortion. Yebo kunjalo sisi. Nokunye futhi engingakusho ukuthi uma uthola ekhaya ubiza u-200. Nokunye futhi engaphinde ngiqinisekise kuwe-ke dadewethu ukuthi njengoba ubonile kubhalwe pain free nje asidlali ngawo. Shono-ke dadewethu, uyawuthatha noma? Yebo, ngiyawudinga. Mama kuphi nendawo? Ngingela ngasehholo. Okay. Ngicela-ke ukuthi ngicela ukubuza uyiphethe imali lapho ukuze ngizokwazi ukuthi uma kuwukuthi awuyiphethe ukwazi ukuthi ungisendele ama-directions asekhaya. Yebo, ukhona u-200 enguphethe ongakumina okusho ukuthi ungeza. Okay, ngizobe ngilapho-ke in 20 minutes. Yilo-ke i-order lakho leli sisi. Ngizokunika kodwa uqikelele ukuthi lo muthi uyawuphuza and then bese uyadla. Ngicela ubambe. Emva kwa-10 minutes udlile bese uyakwazi ukuthi udle ngoba emva kwalapho uzobe usuqala wenza umsebenzi wakho. Ngiyakuzwa, ngiyabonga. Yebo sisi. Bekukuhle ukwenza ibhizinisi nawe. Yebo. Hawu akhona phela nje mana sikhulume. Uma ufuna ukukhuluma nami bokuba indoda yami lo ithathile, hayi nami. Hawu akhona. Engingakusho nje mina lokho kade sithi saqala noNdumisa akubange ngisaqala. Angithi nanginayo lokho okushoyo. Ngazibonela ngalami amehlo nifuna ukuqabana ngasodongweni. Kodwa ke uNdumiso uyakuthanda. Uthe ngeke azakwazi ukuhlukana nawe ezikini. Kodwa futhi okunye ke mina bengenankinga nokuthi sibe babili kuyena. Kodwa ke ngiyabona ukuthi wena mhlawumbe kungaba nenkinga. Angazi ke. Vele mina ngizwa leyo. Why uNdumisa uma kubuya ngithanda ashele wena ngikhona? Ngingasho ukuthi mina ngisamnelisi. Okanye kunduwa kayena owangishelayo, yimina oshela yena. Ayikho ke nje leyo. Yazini? Ngitshene. Enyangeni ezisithupha eyidlule uNduwa wayisesheli sami. Ngamziba ke ngangayingena eyakhe kodwa yena wayekhombisa ukungithanda nokulanga ephinde futhi kulangazelele nokuqonywa yimi. Wayengithanda uNduwa. Njengoba sengishilo ke. La kade sithi siyaqala angeke kusaqhubeka ngesizathu sokuthi asifuni ukuhlukumeza wena. Kanti enye into esengiyifundile ke ukuthi ungaqomi umuntu noma ungathandani nomuntu ngoba nakhu ulandela ukuthi izinto zakhe ze-right kuhamba kahle empilweni yakhe. Ngoba kuyaye kube ukuthi uthanda akanalo. Kanti futhi-ke ngaso sonke isikhathi uma ngabe ufuna ukujabula noma kumele ubeke injabulo yakho phambili, kumele kube ukuthi uqoma umuntu omthandayo. Pho buyenze le nto buyenza. Phela njengamanje kuyaphoqa ukuthi ngixolise inhliziyo. Ngamukele futhi ukuthi uNdu usengowakho. Okunye-ke uNdu ungixoxelile ukuthi ukhulelwe usenzoba nengane. Ngiyanibongela. Ayikho nje into engibongisela wena. Mina senze isinqumo sokuthi ngiyayikhipha le ngane. Akukwazi phela ukuthi ngase ngiqale ukuba nengane ubaba wayibeni nayikhombisa ukuthi akafuni ukuba ingxenye yayo. Ngizoyikhipha. Oh ngeke, akukwazi phela ukuthi ungakhipha ingane. Ingane isibusiso esivela kumdali. Kanti-ke futhi ungathi kuthiwa ena ingane eyakho le onayo lo osuyikhulelwe njengamanje ingiyoqala futhi ngiyokugcina. Uthi uphinde uyazama usufuna ukumitha usufuna ukuthola enye ungaphinde uthola enye ingane. Ungayenzi leyo nto leyo, ayikho right. Isibusiso lengane kumina. Eish, yazi aze ngicabanga le ndlela oyisho ngami njengamanje. Ya, ungayicabangi lento yakho yokukhipha isisu, iyeke nje. Lesi ingane wena emhlabeni uNdumiso uzokweseka nasekhaya bazokuseka, ingane phela isibusiso. Hayi, ngiyakuzwa oh, kanti ngiyabonga futhi amagama onginike wona. Ngibe ngithi ngizokwenza ngingisakwenza. Okay, kusho kusho lokho. Bese kuyini manje lena? Hayi phela bengiqinisile ngoba ngifuna ukwenza. Akhona. Ngingachaza. Ngicabanga ukuthi ngichazele kwanele. Akhona. Ngiyakuthanda kakhulu futhi. Engingakusho nje nawe Sithobo ngiyamthanda. Kodwa indlela engimthanda ngayo ngeke ngiyiqhathanise nothando enginalo for. Ngiyavuma ngamshela ngingakadibani nawe. Indlela thizeni-ke noma ngey'ndlela zokuphila sagcina singakwazanga ukuthandana. Kodwa njengamanje ngiyakuthanda. Ngiyimisele ukuthi ngibe nawe. Bese ngikhulumile-ke nanawe ukuthi le nto besithi siyayiqala kube ukuthi asisayiqali, siyayiphetha nje la ingakaqali. Engikucelayo kuwena ukuthi ingane yethu le ela kuwena ungabe usayikhipha. Ngiyimisele ukuba nawe. Wendubi, sengikhulumile noSithotho. Okwengane vele ingane ngizoyigcina, angisize kuyikhipha. Okunye kubonile, uSithoko uyakuthanda kanti nawe uyamthanda. Ukusho uba nithi nizohlukana, anihlukani ngoba nithanda. Benifuna ukuhlukana ngoba nakhu mina sengikhulelwe. Okunye ngikubonile ngoSithoko, buke intombazane e-right, elungile, akanawo uma uphezulu. Okusho ukuthi le nto singayenza sobathathu ngoba naye bekakhuluma phambilini ukuthi akanankinga nayo. Nami-ke inkinga nginayo. Ubheke mina la. Okay. Yeah. Siyasizeka. Cha. Sithatha as in like kade efikile sebeze bashintshelana. Sibroke inyanga ngitshekile. Yes. Seni Sibroke inyanga ngitshekile. Yes. Seni.